verse 68. Amen. Amen. Ivangeli likaJohane liphethe imangaliso. uJohane azilobile ezilobela ibandla. Amen. Yes. iBhayibheli lisitshela ukuthi uhlobo labantu okuthiwa amaJuda bekuhlobo labantu abathandayo ukuzibona imangaliso. Haleluya. Amen. Babuza uJesu ngelilanga bathi wenza sibonakaliso sini ukuze sikholwe nguwe ngoba siyasidinga isibonakaliso. Uthi uJesu uhlobo labantu abanjenganani ngeke bathole isibonakaliso kimi yaneliswana ukuthi uJona wangena enhlanzini waphuma ngosuku lwesithathu. Amen. Amen. Kodwa inature yabantu abangamaJuda bebefuna ukubona isimangaliso. Alibonge igama lenkosi uJesu. Kuzoba khona uhlobo labantu ekuthiwa ngamaGreki abebekufuna la ukuhlakanipha. Mawukhuluma into okubona bayayihluza bayise engqondweni ukuthi lento lomzalwane ayishoyo iyawakha yini umqondo. Yes. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 1 verse 22 lithi iBhayibheli abaJuda babiza ibonakaliso amaGreki afuna ukuhlakanipha uthi umpostoli Paul kodwa thina sishumayela uKristu. Yes. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Salufundela masutholile msana. uSimon Petro waphendula wathi Nkosi siyakuya kubani na amazwi okuphila okuphakade akuwe Nkosi masisuka kuwe sizoyaphi amazwi okuphila atholakala lapha kuwe Jesu. Yes. Glory to Jesus Christ. Oh Jesus Yes, Lord. Yes, Lord. Siyacela Nkosi yami bawusilekelele ngalo uNkulunkulu etshontshelwe ngalolu suku Nkosi yami. My God. Sisezwa leli verse Nkosi yami ukuthi amazwi okuphila Yes. atholakala kuwe. Oh Jesus Isifundiso sakho Nkosi yami ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa umuntu uyaphila ngawo wonke amazwi. Yes, Lord. Aphume emlonyeni kaNkulunkulu njalo mawukhuluma khona into eyenzakalayo kithi. Yes. Siyabonga baba wethu ongcwele izwi ngezwi lakho Nkosi yami wadabula umhlaba. Jesus Uthi umpostoli Paul by faith we understand that the world was created by the word of God. Yes. Izwi lakho liyadala nokungekho kube khona. Seliwile Nkosi yami silekelele ngalo in Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Jesus Glory to Jesus. Amen. Kwenye testimony ngikhumbula. Hallelujah. Yes. Ngelilanga siya nomfana wami enkonzweni wayesemncane wengangoma. Mhlawumbe engangumfundisi uMahlanga Yes. or a bit older. Amen. Mfundisi Madlala. Yes. Amen. Kanye ukhona umfundisi uFada lapha ebandleni thina. Umfundisi uFada was once my pastor. Oh yeah. We local church. Okay. Now niyamazi umfundisi uFada mayise sekiye. Hallelujah. Ashumayele umfundisi. My son is watching. Yabona mase sihamba sikwele ekhaya uthi baba umfundisi bethethelana. Ayavuka le testimony boyedwa lebekuyeza abantu ukukhulumela phezulu umthetho ngomuntu okhulumela phansi. Ingane zothi umfundisi bedinwe yini namhlanje. Bafuna ngichaze ukuthi hayi mfana umfundisi bengathethi khona nje besikhonza umfundisi. Hallelujah. Yes, bathandekayo. Ngicela ngizokhuluma kafushane bathandekayo bazofunda kaningana. Ngicela ningifundele uJohn chapter 20. Yes. John chapter 20. Ngifuna la amavesi angasekugcineni. Ngifuna la mavesi amabili asekugcineni.
John chapter 20, the last 2 verses, and John chapter 21, the last verse. Okay, uverse 30 bazalwane uthi izibonakaliso ezinye eziningi uJesu wazenza phambi kwabafundi bakhe ezingalotshiwe kulencwadi. Bathandi kuyakhona izinto uJohn ubhalile lana. Haleluya. Ngishilo ukuthi namhlanje sokhuluma ngezibonakaliso nezimangaliso. Uthi ke umpostoli uJohn kukhona izibonakaliso nezimangaliso ezinye eziningi ezingekho la ufunde bemphakamisa khona. Verse 31 Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu indodana kaNkulunkulu nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Haleluya. Lezi kodwa uJohn sibhalele zona. Isizathu sokuthi azibhale ufuna ukuthi mase sizibonile lezibonakaliso bese siyakholwa ngamanye amazwi uzofukula ukukholwa kwethu ngale izibonakaliso azibona naye. Ngoba naye uJohn omunye wamaJuda abantu abayifuna izibonakaliso ukuthi wenza sibonakaliso sini ukuze thina sikholwe. Amen. Hallelujah. Do you know ukuthi bazalwane bami thina sonke samukele uJesu la kwabombo. Isibona isimangaliso lesesenzekile ekufuna ukuthi wonke umuntu elimshumayezayo mebuza ukuthi isimangaliso sini elisibonile uJesu esenza bese lisho lithi usindise mina. Amen. Hallelujah. Ngoba ukusindiswa komuntu isimangaliso leso. Yes. Glory to Jesus. Amen. Kepha lesi ake ngifike nami la. Indaba mina ngitho ngicela ufundele mina ngiyaxolisa mzalwane. Verse 30. Vulu chapter 6. Yes. Chapter 20 verse 31 Yes. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu indodana kaNkulunkulu nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Jesus Christ. Amen. Yo. Khona into la umeme safunda eufudumezayo umphefumulo wami bazalwane. Kubalulekile bangcwele umuntu mayekholwa ukuthi akwazi yena ukuzishola ukholwa yini. Ngelinye ilanga uFilip uyoshumayela wamisa imvuselelo kwaphenduka umkhurele ma ephenduka lo mzalwane uthi ngiyakholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Sengathi wonke umuntu okholwayo angaba specific ukuthi ukholwa yini. Ngiyakholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Jesus. Amen. It's very important. Yes. Leyo ukuthi ukholwa yini. Baningi abantu abamakholwa, maningi amakholwa. Yes. But thina sikholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Yes. Ngithe ngisafunda la bazalwane ukufunda lona leli vangeli kaJohn ngathola ukuthi yini ababeyishushisela uJesu bemlwisa bathi uJesu uma ethi uJesu mina ngithunywe ubaba ebiza uNkulunkulu ngobaba wakhe bathi abaJuda nabaFarisi bathi uzenza olingana noNkulunkulu. Bathi uyahlambalaza bathi asaqasulwa ukuthi wenza izinto ngeSabatha kuphela kodwa ubuye futhi azenze umuntu olingana noNkulunkulu. Manje uyabona ukuthi babe nerevelation labazalwane ukuthi uma uJesu ethi mina ngiyindodana kaNkulunkulu uzibeka on the same par noNkulunkulu uyise. Amen. Alibonge igama lenkosi uJesu. Elinye sochaza ukuthi iBhayibheli lithi uJesu uyindodana kaNkulunkulu alisho ukuthi akusho lokho ukuthi uNkulunkulu wakhulelwa wazala. Yes. Hallelujah. Uchaza nje ukuthi uJesu uthande ukuthatha istep sesithanda ukuba ngaphansi. Amen. Ukuze azolanda thina. Yes. Alibonge igama lenkosi uJesu. Amen. Yeah. Ziningi ezinye izibonakaliso uJesu azenzayo ezingalotshiwe kule ncwadi. Kodwa lezi ezilotshiwe ukuze thina sikholwe. Hallelujah. Ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ngicela ke chapter 21 the last verse I think is verse 25. Verse 25
kukhona nezinye izinto eziningi azenza uJesu. Uma zilotshiwe zona ngazinye, ngithi nezwe lonke lingezanele izincwadi ezingalotshwa. uJesu wenza izinto eziningi bazalwane. Haleluya. Namanje uJesu senza izinto. Haleluya. Jesus. Kodwa manje uthi uPostoli uJohane ukube bekukhona abantu ababhala izincwadi eziningi, umhlaba ungeke wanele ukwenza kukaJesu. Hey, Nabantu abangakholwa kodwa bayazi ukuthi uJesu wenza izinto eziningi lezi ngabhaliwe kule ncwadi. Haleluya. Ngiyathanda ukusho bangcwele ukuthi uJesu kukhona abantu njengoba manje la emhlabeni kukhona abantu ekuthiwa zintatheli, abantu abaqoqa nje indaba ezenzakalayo emhlabeni. Haleluya. Kukhona abantu ngalesi sikhathi uJesu ekhona ababevele bengeyibona abazalwane, bengaqhutshwa bona umoya kaNkulunkulu ukuthi bebhale, bengabhali iBhayibheli kodwa bebhala indaba ezenzakalayo emhlabeni. Haleluya. Manje labo bantu babhalile nabo kaJesu, bebhala bona umlando. Kuyezwakala. Ingakho indaba kaJesu ayiphikiseki ngoba noma ungafundi iBhayibheli ufunda umlando uyahlangana nendaba kaJesu. Jesus. Glory to Jesus Christ. Omunye umzalwane usixoxela ukuthi indaba engekho eBhayibhelini ukuthi uJesu ngelilanga wathi angithi lapha indlela bakhe izitezi kwakhiwa indlu abakhi basabalala. Amen. So bebakha izitezi uthi lapha esitezi phezulu akho roof, benzela ukuthi mawanda umndeni omunye uyagibele kwakhiwe kushonwe phezulu. Haleluya. So ke kuthiwa ke uJesu esemncane around about age mhlawumbe between 10 and 12. Haleluya. Kuthiwa they were playing nabantwana phezulu in one of the stairs. Amen. And it's an open, kungekho barricade or anything. Amen. Kuthiwa badlala abantwana ke waphushe komunye umntwana wafa. Amen. Kuthiwa uJesu at a very young age wehla uJesu wafika wamthandazela lo mntwana. Jesus. Alibonge igama leNkosi. I think ngoke ngilandelele kumfundisi uVivi anginikeze more details because le nto wayeyikhuluma nje engekho kuyona. Hallelujah. But he is a very reliable source. Alibonge igama leNkosi uJesu. Isekutheni ke bathandekayo namhlanje sokhuluma ngezibonakaliso nezimangaliso ezenziwa uJesu ezimbalwa. Amen. Kodwa bengifuna nje ukuthi ngidlalele ngakho ukuthi ziningi izinto ezimangalisa ezenziwe uJesu, ngokuthi uJesu kuphela owenza izinto abantu ababhala abangeke bakwazi ukuxoxa yonke into eyenziwe uJesu. Mawubheka indlela uJesu asebenze ngayo after the resurrection, ungathi uqaleka after the resurrection waqala phansi usuku nosuku wamangalisa, usuku nosuku wamangalisa. Alibonge igama leNkosi uJesu. Hallelujah. Isimangaliso esingaphezulu kwemangaliso esimangalisa mina ukuthi he saved me. Yeah. Amen. Every time I wake up ngithi ngiyamanana nje seyiwangisindisa ngempela. Yazi namhlanje I more than certain ukuthi yaman sindiswe ngempela. Ezulwini ngiyaqala kadaba. Oh Jesus. Alibonge igama leNkosi. Amandla esiphambano. Lithi iBhayibheli mawufunda incwadi yamaRomans, I think it's Romans chapter 8 la go verse 12. Hallelujah. Uthi uma lawo mandla avusa uJesu kwabafileyo, lawo mandla the very same power ehlala kini nina abazalwane, uthi ngawo lawo mandla uyophilisa nemizimba yenu efayo. Oh Jesus. Because he's a healer of all diseases. uJesu. Jesus. Glory to Jesus Christ. Amen. Leli verse ke chapter 6 verse 68. Tell us phinde silifunde bathandekayo. Ilona efuna sikida kide. John 6 verse 68. Uthi uverse 68 bazalwane uSimon Petru wamphendula wathi Nkosi siya kuya kubani na amazwi okuphila okuphakade akuwe. uSimon Petru ubuza uJesu uJesu yazi ukuthi uJesu madoda
Hallelujah. uJesu uhamba nabazalwane lithi iBhayibheli abafundi bakaJesu babelokhu bemane banda. Hallelujah. Baze bagcina sebebaningi. Alibonge igama lenkosi. Lithi ke izwi lenkosi la ku chapter 6 uJesu kusuka isiqubu esikhulu sabantu seza kuye yena enabafundi bakhe entabeni. Alibonge igama lenkosi. Uma esibona isiqubu siza uJesu wanochuku waqhukuluza uFilip wathi Philip abantu abangaka sobaphani. Glory to God. Hallelujah. iBhayibheli wakusho lokho emqukuluza ngoba ekwazi yena azakwenza. Glory to God. Lithi ke izwi lenkosi bathola ukuthi ke mase kufanele konjiwe abantu batholala umfana omncane owayenezikwa zebhale ezinhlanu nenhlanzi ezimbili. Alibonge igama lenkosi. Kuthiwa ke lapho uJesu wondla abantu amadoda wodwa, just amadoda ewodwa about 5,000 bengabalwa abesifazane. Thina sonke siyazi ukuthi njalo uma abantu behlangene imvamisa abesifazane bona bababaningi kunabesilisa nabantwana. Kodwa lapho bala just no 5,000 kwamadoda odwa. Praise Jesus Christ. Bathi uJesu abahlaliswe phansi ngegama wabanikeza bonke abantu badla kwaze kwasala isurplus kwaze kwasala baqoqa imvuthuluka. Bonke igama lenkosi. Lithi ke iBhayibheli banda kakhulu kwabantu emvuseleni kaJesu sebebonile ukuthi kwenziwani kuyadliwa. Nathi bazalwane la ngiyabonga. Uzobona once aqala ibusiness yokho. Hallelujah. Praise God. Masithi uzobona mntaba once aqoqoza ibhodo. Ngulubheka. Sishumayele lelifesi. Manje abantu sebebaningi uthi uJesu lithi iBhayibheli bathi sebebaningi abafundi bakaJesu. Hallelujah. uJesu wakhuluma nabo abantu uthi leli verse adelifundwa la leli verse uthi mina ngiyisinkwa. Uma umuntu edla inyama yami ephuza igazi labo uthi lowo muntu akasuzoba nokuphila phakathi. Amen. Badidwa ileyo nto ukuthi uJesu lo wesifazi uthi thina sonke inyama yakhe isiphuza igazi lakhe. Bathi ayikukhulu leli lizwi ubani ongalamukela. Kuthiwa ke ngenxa ukuthi benga-understand iyonto abanye base bemshiya uJesu. Hallelujah. Bamshiya bahamba. uJesu akabakhuzi labantu abamshiyayo. Amen. Ngoba uyazi ukuthi noma bengahamba kodwa amazwi okuphila alakini. Yes. Abanayo le revelation kaPetru ukuthi amazwi ngoba umuntu uphila ngamazwi. Amazwi okuphila alapha kini. Wabayeka uJesu laba bahambayo. Bahamba wabhekana nalabo abasele. Wathi nami ngiyathanda ukuhamba yini. Nibuyele entweni enanizenza. Yes. Uthi uPetru Nkosi sisuke la kuwe. Ikhona into esengiyifundile ngayibona amazwi okuphila ala kuwe Jesu. Hallelujah. Umuntu ozosurvive kuleli bandla lakaBombo umuntu owaziyo ukuthi umuntu uphila ngamazwi. Ungabheke ezinye izinto kodwa umuntu uphila ngamazwi. Amazwi okuphila akuwe Nkosi uJesu. Kwagathi uPetru uthi siyahlala la. Alibonge igama lenkosi uJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kuyona le chapter mawufunda verse 63 uthi inyama isizilutho umoya ophilisayo. Hallelujah. La inyama ikufuna izinto eziningi. Sometimes ikufuna ukuthi usweke, sometimes ikutshela ukuthi ulambile, sometimes ikutshela ukuthi ukhathele. Inyama inama demands amaningi. Hallelujah. Kodwa ekugcineni yona inyama futhi ayisizi lutho. Nokuye ezulwini ayini. Hey. Alibonge igama lenkosi uJesu. Now inyama ayisizi lutho. Umoya ophilisayo. Uma abazalwane behlangene kumele ukuthi bekhonzane ngomoya. Uthi uJuda nikhuthazane ukuthi nikhuleke ngomoya.
Uthi you, brethren, build yourself up in your most holy faith. Kepha nina bazalwane yakhelanani ekukholweni kwenu okungcwele kakhulu. Nikhuleke ngomoya. Jesus. Hallelujah. Oh my God. Do you know ukuthi the Spirit of God is always here? Hey. Babuhlanga usasho ukuthi lo mbuzo wakavesi is blessed. Inhlanhla is an understatement. Hallelujah. But this is a very blessed family. Hey. You have opened the doors for God to dwell kule ndawo. Ahlale, not ukuthi avakashe kodwa ahlale. Nani bazalwane bakaBombo, uNkulunkulu uzohlala kule ndawo. Glory to Jesus Christ. Yeah. uNkulunkulu uzokwakha kule ndawo akavakashile. Uzokwakha. Hey, Nkosi yami. Jesus. Umoya ophilisayo. Inyama ayisisi lutho. Mawufunda uJohn chapter 4 verse 24, I think uthi God is spirit. uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamaria. Uthi uyeza isikhathi la abangikhonzayo beyongikhonza ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ufuna abamkhonzayo abanjalo. People abagcwele umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Oh, Jesus. uNkulunkulu ongumoya naye akhonzwe ngomoya nangeqiniso. Singahlupheki, singastruggle ukuthi somkhonza kanjani uNkulunkulu. Kodwa ngoba samukele uJesu, samukela nomoya wakhe. Athe uJesu uhlalana eJerusalem, lize namukele isithembiso sikaBaba enasizwa ngakho. Uthi mayisefikile yena, umoya weqiniso uyoliholela kulo lonke iqiniso. Not after truth, but lonke iqiniso. Nabantwana abancane babukele lonke iqiniso, not after truth, kodwa lonke iqiniso. Fundisa umadala. Amen. Hallelujah. Ngiyakubona mfundisi. Uzuvulela inkonzo madala. Glory to Jesus Christ. Ngiyaflathela imali. No. God is spirit. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu akasiyona iform ethile. My God, my Jesus. Oh, yes, Lord. uNkulunkulu ungumoya. God is spirit. Singakho samukele nathi umoya kaNkulunkulu. So masamukele umoya kaNkulunkulu samukele yena uNkulunkulu. Ngeke umthathe uNkulunkulu kanje. Nasengqondweni yakho ungafuna ukukhanda isithombe esithile. Ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe unje uNkulunkulu. Mhlawumbe unje uNkulunkulu. Hallelujah. No, God is spirit. Umoya. Jesus. Yamukelana umoya engcwele. Jesus. Lili Bible uJesu wakhuluma nabo esevukile ethuneni qedwa wabaphephetha wathi yamukelana umoya engcwele. Jesus. Alibonge igama Hey, lenkosi Nkosi yami. uJesu. Oh, We're Jesus. going to pray ukuthi uNkulunkulu athi fill this church ngomoya wakhe. Hey, Nkosi yami. Ukuze sesimasindi ningastrugglish ukuthi ngabazalwane ukuthi ake uze phela nawe enkonzweni. Because umoya lo ungamandla okuhamba noNkulunkulu. Yeah. Abantu once bagcwala umoya kaNkulunkulu abahluphi inhloko. Yo. Jesus. Ngeke siloku sihlupheka sithi hayi bathalana singena u10 kahle kahle. Yeah. Ngoba sebethwayi ngo past 11. Yeah. Haleluya ngo 10. Ngokuphala past 10. No, singena u10. Bayiphala to 10 wonke umuntu usela. Ubani owenza lo akho mfundisi oshaya umthetho. Ama-elder wakhuluma ulutho, but the Spirit of God. Egcwele kubantu. Jesus. Glory to Jesus Christ. Oh, my Lili Bible ngelilanga ngomkhosi omkhulu wabaJuda uJesu wema wamemeza ngezwi elikhulu wathi uma ekhona phakathi kwenu Hey. omle makeze kini Jesus. aphuze wathi umuntu ophuza amanzi awamukelekile Yes. uthi esiswini salowo muntu kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. We need the spirit. Oh, Jesus. Sidinga kaNkulunkulu. Yes, Lord. Asisize. Ngibonge igama lenkosi uJesu. Ade ngibuka Nkosi yami. Mangifuna ukukhuluma lento manje ngiphambi kwekhamera. Ade ngibuka njengoba ngithi ngishilo ukuthi bekunelo kunjani ebandleni ngikhulumela phansi. Kufika organizer. Fika organizer no i-organizer yomama izosebenza ukugqugquzela umsebenzi womama ebandleni.
kanye ngibuka ke i-attendance. Uyayazi attendance yemvuselelo. Yes. Even we change of ministries, Yes. the attendance goes up. Yes. Yabona. Mina ngoba ngahlala ebandleni Monday on after imvuselelo, after iviki lemvuselelo, you see a completely different church. Yes. A completely different church. Labantu ade bevuselelwa abalindi ngisho ukuthi balast noma iminyaka eyodwa bekade kukhona imvuselelo bekhombisa ukuthi ade kukhona imvuselelo. Come the following week, Monday, you'll see everything is gone back to normal. Jesus. Ithina ke lapho amakholwa asasembisa. Yes. Andibonge igama lenkosi. Yes. But I made a decision in my heart. Nkosi ngoba ungisindisile nje, I will serve. Yes. I will serve ngingasabheki noba uhlanga. Yes. But ngizibheka mina noJesu ongisindisile. Because ebantwini bakamsomo ebalinganga kwasindisa mina. Hey. Yes. Amen. Glory to Jesus. Amen. And we are running a race, Pastor Man. Yes. We are running a race. Leli Bible uma kuncintiswana kumele sincintisane ngokwemigomo yomncintiswane esikuwo. Andibonge igama Oh, lenkosi. Jesus. To whom shall we go? Siyosuka kuwe mamvesi siyephi? Yes. Amazwi. Lamazwi obeniwezwa bazalwane kumele itende nizwa amazwi. That was God. Yes. Hey. That was God. Jesus. Ayikho enye into. Amen. BekuNkulunkulu ezoninikeza amazwi okuphila ngoba umuntu uphila ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Yeah. Impilo yomuntu Yes. Nkosi is the yami. word of God. Glory to Jesus Thank Christ. you, Jesus. Ngibusisa lo mzalwane madoda ukhuluma leli verse leli ufunda uMatthew andibonge igama lenkosi. Jesus. Ukuthi indoda ehlakaniphileyo Hey, Nkosi yami. yazi ukhuluma nomuntu owakhe. Yemba yajula. Uthi uLuka yemba yajula. Nkosi yami. Wemba. A proper marking. Ufuna into ekuthiwa i-virgin ground. Yes. As long as isayeka phansi uyaye. Nkosi yami. Bakho iwindlu yangaphela. Dig. You dig as long as usaricha umhlabathi osoft. Lo mhlabathi osoft uyatshela safane ushone phansi. Nkosi yami. Uyobeka i-foundation endaweni eqinileyo. Nkosi yami. Now the word of God is the foundation of any Christian. Masifuna ukwakha umzimba kaKristu kabombo. Sifuna ukwakha ngempela serious. Sizoloku sishonile nje phansi. Sithi izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Yes. Linamandla. Yes. Hallelujah. Oh, Jesus. Nabonana entabeni yaseHerod. Nezwa izwi alibonanga simo. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Umuntu akaphili ngelinto, uphila ngamazwi. Uphethwe ngokuvuleleka ukuthi Jesu amazwi ophila kuwe. Amen. Sidinga amazwi. Oh, Jesus. Noma kufika luphi uhlobo lomzalwane kule ndawo, kufanele afike namazwi avele enkosini Oh, Jesus. ukuze siphile. Sidinga amazwi. Hallelujah. Starting nokuprofethwa kakhulu thina. Jesus. Hallelujah. But sidinga amazwi kakhulu. Yes. Amen. Alibonge igama lenkosi uJesu. Yes. Asivaleni bathandekayo. Amen. Thank you, Jesus. I believe in my heart ukuthi uNkulunkulu khona sekushilo. Yes. I will continue nale sermon Yes. isikhathi sinaso bazalwane. Yeah. Enye into yangiphilisa lento bazalwane angazi ukuthi you brought it, you revived my spirit. Yes. Because there comes a time in a person's life where you know what you are called to do. Hey, Nkosi yami. And when you are not doing what you are called to do, Yeah. then you feel uyazwela nawe enyameni ukuthi yazi uNkulunkulu engashongo nangomoya wakhe. Ngiyazwela ukuthi into uNkulunkulu athi angiyenze angikaqali ngiyenze. Angikho kuyona ngiyenze. And then kuyakuchafisa ukuthi kahle kahle into uNkulunkulu akubizele yona awukaqali kuyenza. Oh, Jesus. Kodwa kusonda ukuthi uya-attenda usulihamba lokhu njani uyabusiseka kodwa lokho ngesikhathi sakho lokho. Hallelujah. Mina ngikhuluma ngokuthi mase wazi ukuthi uNkulunkulu ukusindiseleni wena. Hey, Nkosi yami. Indaba sinawe noNkulunkulu. So uyazi ukuthi Oh, Lord, Jesus.
Mawubheke emhlabeni uzosindisa abantu wawungisindiselani mina. Indaba ibe personal now. Yes. And when we are not doing that, you don't need this prophecy that you are useless. We are zwela when Hey, Nkosi yami. Yes. so I bless the Lord kakhulu ngokuba khona nami la bazalwane ngizoshumayela. Amen. Oh, thank I you. know ukuthi uNkulunkulu ungizele ukuthi ngizofundisa ibandla lakhe ngaye. Oh, thank you. Shumayele izwi zankulunkulu. If I'm not doing that, Amen. Oh, pointless. Jesus. it's pointless ukuthi uNkulunkulu ungisindisele. Amen. Oh, thank you, Jesus. Yes. Amen. Ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. Jesus. Leli Bible izwe. Malithi izwe likhuluma ngabantu. Lithi izwe ekuhlakanipheni kwalo alimazanga uNkulunkulu. Sewuhlakaniphe waqeda still you don't know God. Kodwa uNkulunkulu kwaba kuhle kuye ukuthi kukhulunywe inkulumo evula kuwe ukuze usindiswe. Ayinako ukuhlakanipha indaba ukuthi intombi iyokhulelwa evirgin. Likhulelwe lizala. Umntwana lizala umsindisi. Ayikwakho umqondo leyo nto. Ayudingi futhi umqondo. Alidingi uNkulunkulu nomuntu okholwayo. So ngobula bentshumayelo samukele insindiso. Asidingi futhi ukuhlakanipha. Sanelisiwe ubula bentshumayelo. Oh, Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uAbraham wakholwa ingekho into ethembisayo waguga umkakhe uSara waguga ngempela wazabona uAbraham. Ugile le nkosikazi manje. 90 something years. 99. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwaphela indlela yabesifazane yaphela nya uSara. Kodwa lithi iBhayibheli uAbraham njengoba eyuyise wabakholwayo namhlanje waqhubeka wakholwa. Jesus. Ukuthi uNkulunkulu othe kimi inzalo yakhe yoba ngabe ihlabathi zolwandle ubeqinisile. Amen. Jesus. uSara wayeguga ngala. uAbraham wayebuka inkanyezwa nazi inkanyezi engayikholiswa uNkulunkulu wathi inzalo yami yoba ngaka. Amen. Lwayikhuphuka ukholo lukaAbraham. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hey Nkosi yasenzela umusa abantu sobona ibandla lasemzumbi Amen. likhula phambi kwethu mamfesi. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Amen. Yabona nje sinoma sithandaza sigida phakathi kuleyana. Hallelujah. Sesiyidilizile into. Sesiyidilizile into lesengulu. Oh, Jesus. Asekho kuthina. Hallelujah. Yeah. Glory to God. Amen. Sesiyakhoma sithi uChristu nje lapha uthi kancane ungene ngetiyela. Hayi asemzikhoda umzumba asemzilapha. Ngothola masindi. Hallelujah. Glory esihle. Hallelujah. Bekhona bekorobho. Hallelujah. Bekorobho porcelain types. Glory to Jesus Christ. Oh, Kholwani. Jesus. Yeah. Umsebenzi wethu sonke ukukholwa. Amen. uNkulunkulu wanelisa ukuthi uyakholwa yini. Hey, Nkosi yami. Glory to Jesus Christ. Jesus. Amen. Ngiyacela sibe ngenyawo sonke sikhuleke sonke sibonke ngegama likaJesu. Bawuyinwele Oh, siyabonga. thank you, Thank you, Jesus. Amazwi okuphila atholakala kuwo. Uyinkosi, Thank you, Jesus. ungcwele, Yes, Lord. ukhazimula kokungcwele. Thank you, Jesus. Wembetha amandla njengengubo. Thank you, Jesus. Phakathi kwawoNkulunkulu akekho njengawe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Okungenzeki bantu Yes, Lord. bala kuwe kuyenzeka. Wena othezini lakho mawukhuluma noIsaya wathi bheka ngiyenza into entsha uthi yaqhamuka manje. Into engakazibona abantu uthi lokho indlebe engakuzwanga nese ngakubonanga. uNkulunkulu yikho agcinele thina njengabangcwele basemzumbe. Ngiyabonga baba wethu namandla onke. Phefumulo wethu Nkosi yami uyethaba kuwe. uNkulunkulu siyabonga Nkosi yami emini siza kuwe. Baba wethu namandla onke. Thank you, Izwe Nkosi yami kulambele. Thank you, Jesus.
Kamele lihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Yes, Lord. Bawo ingcwele siyathandaza phezulu kwamakhaya. Yes. Alaba abangcwele baba othongcwele family yakamsana. Ngegama lika Jesu hamba njengoNkulunkulu. In Jesus mighty name. Bawo ingcwele nanka amakhaya kaVesi. Siyawathandazela siyawagoma. Siyawathuma siwathumbela kuwe. Ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Angumndeni wakamahlala. Thank you. Bawo ingcwele family yakashosi. Yes. Ngegama lika Jesu. Thank you, Jesus. Abele makhaya. Yes, In Lord. the name of Jesus. Yes, Lord. Bawo ingcwele Thank you. okungenzeki kubantu. Bona kuwe kuyenzeka. Ikhona into osengasimangasa ngayo Nkosi yami. Usengasenzela umusa sigcwale le. Yes, Singakafinyeleli la siyakhona. yes, Lord. Sike sabona Nkosi yami uthubela insizwe yakadlamini kuleli. Yes. Oh, Jesus. Yayibisa ngegama lika Jesu. Ngegama lika- Lokho kuyehlulayo akwehluli wena. Yes, Lord. Oh, In the name of Jesus. Yes. Abanye bethu Nkosi yami basazibona ukwehluleka. Yes. Kodwa siyathandaza ukuba wevula amehlo. Yes. Babona ngaphakathi kubo ukuthi akehlulwa yilutho. Yes, Lord. Akehlulwa yilutho. Thank you, Jesus. Nathi Nkosi yami khona intaba esiyibonayo. Thank you. Ngegama lika Jesu. Uthe uma sinokholwa kunayo. Jesus. Ake mhlawumbe yesinaphe siyokhuluma lentaba. Sithi intaba ngubuleka kuphonse kolwandle. Kwenzeke ngoba sikhona. We pray Lord that you may increase our faith. Thank you, Thank you. Jesus. Asibheka kuwe Nkosi yami sikubheke ngamehlo okukholwa. Jesus. Ukuze samukele utho kuwe. Uthi uJakobe uma umuntu double minded angacabangi ukuthi khona into azoyithola enkosini. We want to be clear. Thank you. Ukuthi ungenza noma yini Yes, Lord. noma kunini. Yes, my God. Sibongile baba wethu ngicela kusisi ibandla lakho konke egameni elihle libonge igama lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Siyacela babe khona abagulayo bathandekayo bese ngaphambili sibathandazele ngegama lenkosi uJesu. Mawusizwa nje ukuthi awukho right. Amen. Cela ukuthandaza yes baba. Ngicela nemfundisi permission. Ngicela lensizwa lezi. Ake ngithi nje leza kasho. Sibonge manje. Sasa. Ngicela ngize la. Ngicela nawe brother lapha. Abathi lezimfundisi. Thank you, Jesus. Unjani ubhuti lo obabhekwe ukuthi wakamsani? Akuthi ubone njani lo akaphile usesibhedlela? Usasesibhedlela. Useright. Okay, sayibonga kakhulu inkosi. Uma bazalwane ukade kuthandazelwa umzalwane, mase kunoshintsho suke sekubufakazi lo ne? Ngothina soqhubeka sithandaze kanti uNkulunkulu usesebenzile. Anokuya kwethandekalisho ukuthi hayi nibuye senethu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usekasebenzile. Amen. Bafowethu sizomthandazela uNkulunkulu anigcwalise. Jesus. Amandla lo moya engikhuluma ngaye. Yeah. Yes. Petrol ukuhamba indlela ethini. Indlela ethini sayofuna ayifuni ikhwepa zomuntu. Yes. Awusahamba ngawakho abantu Jesu uyayibukela. Sayitshela ukuthi uyakhona akwazi ukuyenza. Kufuneka uzuncike kuJesu. So it's good we are here to pray ukuthi Thank you, uNkulunkulu Jesus. alimbathise amandla. In fact, Thank you, this prayer is for all of us. Yes, Lord. Because uNkulunkulu ngani ninikhona manje. Yes. Uzokwenza i-foundation. So you Jesus. need to believe in yourself. Yes. Uthi uNkulunkulu uma ekholwa uNkulunkulu into angayakha ngawe. Yeah. Nawe kumele uzikholwe ke nawe ukuthi hayi uNkulunkulu ngiyabonga. Yeah. Ngicela ke ibandla liphasiswe Thank you, Jesus. Bawo ingcwele Oh, my God. siyathandaza ngegama lika Jesu. Oh, Jesus. Qala kho konke Nkosi yami izinto ezithunyelwa isitha phezulu kwempilo yalensizwa siyayibhekisa right now. Jesus. In the name of Jesus. Yes. Lord. Sidonsa izinto owazihlela emaphakadeni ukuthi uyazenza ngalo phefumulo. Jesus. Wherever he goes, membathe njengoNkulunkulu uzabule kuye. Jesus. Egameni elihle lika Jesu dala intentsha Nkosi yami kuye. In Igama the lika name Jesu. of Jesus. Igama lika Jesu. Mayelele ebusuku siyathandaza amandla akho Jesus. Bawo engcwele siyabonga. Yes, Lord.
kungenzeki bantu kuwe kodwa kuyenzeka. Igama likaJesu. This young man akazazi Oh my ukuthi who he is. Kodwa wena wamazi seyihlwile. Oh. Siyathandaza Nkosi yami ukuthi lento wamaze yiyo uyambule kuye. Igama likaJesu. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Bawe cwele siyabonga. Oh my Jesus. Hallelujah. Siyabonga kuwe cwele. Jesus. Uthi wena uyavusa ipabange zaleni. Oh my God. Uyithathe uyihlalise kweziphakemeyo indawo. Oh my God. Nansi lensizwa Nkosi uJesu. My Jesus. Yembathe njengoNkulunkulu. Jesus. Yes. Uyithathe Nkosi yami uyikhiphele emadlelweni. Oh my Jesus. Uyithathe uyibeke la ingakaze ibe khona. Igama likaJesu. Ngegama likaJesu siyabonga ukuthi uyasenzeka. Bawe incwele siyabonga lapha ifamily yasemzumbe kwabonga. Oh Jesus. Touch each and every one. Igama. Feel each and every one of them. Yes, Lord. Bawe incwele siyathandaza ukuba indlela esihambayo My God. singake sicabanga ukuthi ihanjwa ngamandla ethu. Oh my God. Kodwa sikhumbuze Nkosi yami ukuthi nguwe umnikazi wamandla onke. Jesus. Sembathise lawo mandla. Thabathela igama lakho ngokho konke ngoJesu Kristu ongcwele manje naphakade. Amen. Amen.